Sanibonani guys, igama unqobile nganiphathela amazwibela homecoming ngomhla ka-17 March. Guys, kunzima kushubile lapha emndenini ke wakokubheka. Namhlanje ke uMaNkwanyana ufikile ezoncelisa ingane ingcengce. Afica kahle uSifiso ready for yena. Uthe nje MaNkwanyana, ngifuna wazi nkosikazi wami noma ungangithembi. Indaba yami nozethu isemumva le. Akusesiyona into ongahlupheka ngayo. Mina nozethu kuphelile. Wathi good, yona into engifuna ukuyizwa ke leyo. Asithembe kuzohlale kunjalo. Wathi kodwa ngifuna wazi ukuthi njengoba uzethu kumele abe unkosikazi wami wesibili, yingoba kufuna abantu abaphansi, hayi ngoba kufuna mina. Wathi yabona ke, usuyaqala ke manje. Usuyaqala futhi. Musu kuba selfish, uselfish wena Sifiso. Lento ifuna uwena. Wathi hayi bo MaNkwanyana, ngenzela indodana yethu lana. Uyabona ukuthi umpendulo uyagula. Futhi mekuthi dazala inkani ngizobe singayithatha impilo yengane yami ngibeke ezandleni zakho. Kuzobe iphutha lakho ngokuthi konke eyenzakalayo kuyena. Umpendulo wasilalela la weSifiso. Yabona uzethu uyongena la emshadweni wethu ngifile. Yes. Ngiyofa kuqala manje ngene uzethu la emshadweni wethu. Yangeza ukuthi ngithini kuwena? Ha uSifiso guys. Mama wakhetha ukuphuma ngomnyango. Ebona ukuthi phela le hayi ayingangaye straight. Akupheli ke lapho. MaNkwanyana umane waqoka ingubo zokuhlonipheka ugirl, wahenqa ngisho uhenqa. Wale emsamo wakhe uSifiso eyokhala khona. Uthe ngena nje waqale wazaza endlini. Washona le, wehla wenyuka. Waqeda wabona ukuthi no man, kurongo ukwenza njalo. Wamane wahlaba phansi ngedolo, wakhala. Wathi aningitshele bebantu bakokubheka, ningifunani emthethweni? Ningifunani? Yini engayenzelanga mina lekhaya? Mina ngifike lekhaya ngiyingane. Nganizalela umntwana, indodana yonke. Ngaqede ngakhulisa ingane zenu. Uvusi benoNomalanga bakhuliswe yimina. Yini enye nifunayo kumina? Kungani nigulisa indodana yami? Anganele mina, angiyena unkosikazi ngokuphelele lekhaya. Yini enye nifunani vele kumina? Waqede wakhala waphinde futhi wathi, okay, kulungile. Ngiyavuma. Ngihlulekile. Kodwa musani ke ukuthi njezisa indodana yami. Menifuna ukujezisa umuntu, jezisani mina. Vele seniqedile ngami. Salani seniqedelela. Hayibo guys. MaNkwanyana guys isibindi sakhe. Yar. Akupheli ke lapho. uSifiso umane wahamba weTavern wayogcinga utshwala. Wafika umngane wakhe uBramike wambikela usizo lakhe washo ukuthi kumabheketwana endlini ingane iyagula. MaNkwanyana akafuni ngisho ukuyizwa indaba yokuletha uzethu emagcekeni akokubheka ngoba phela ubona sengathi nje leyo nto izomehlisa isithunzi emphakathini. Useyasho ke uBramike uyasho ukuthi ndoda nawe wayenza kabi lento. Kwakumele introduce uzethu ningakadlali umacashelana. Buka manje kunjani? Kodwa ke akubalekile lokho, kwenzekile. Indaba isekutheni kwenziwa njani uma sekunje. Guys, kwenziwa njani ngempela masekunje? Akupheli ke lapho. MaNkwanyana kufikile endlini wayifica ingane isakhala inyembezi. Wayithatha ithawula elimanzi ugirl wayimbambatha ngalo ingane ayithuli. Hayi waqale wabona ukuthi kumele akhuleke kumdali ke manje. Washo ukuthi ngisize phela Nkosi nayo ingane yami igula. Washo wathi wena uyakwazi ukusiza abantu, siza ingane yami. Ekhala nayo uMaNkwanyana ebona kahle ukuthi yebo akamfuni uzethu emagcekeni akokubheka, kodwa ke singathi kuzohamba gcina impela kumele ayibeke phansi ikhali zakhe ngoba hayi umntwana kalulami guys. Akupheli ke lapho. Le kohlongwane. Nangu-ke uNgaraje akasafuni ukudla ibreakfast nomndeni ngoba ubhuti uphelele umsebenzi. Abantu bayageza baye emsebenzini, abanye bayageza baye esikoleni, yena ulele ngoba phela usaba amahloni. Lapho uzethu uyayazi indaba. Abazali baloke bayabuza, hayibo uNgaraje akavuki yini? Uhlafuna kakhulu igeli isinkwa, uyaphuza netiye. Ufuna nje ukuthi asheshe ahambe la ekhaya kungaze kuphume le ndaba iphume ngaye. Guys, akupheli ke lapho. Fikile uNgaraje nyobozela. Wabingelela wonke umuntu amjonga ngqo emehlweni. Wathi ngiyabona ukuthi nibhizi ngegama lami. Wathi kunjalo mfana, kusho uyise. Uzethu wathatha-ke udadewabo uNomfundo bayophuma ngomnyango kwasala abazali. Bambuza abazali ukuthi indoda hayibo waqoka amabhijama kanti awuyini emsebenzini namhlanje. Wakhuluma lonke iqiniso uNgaraje wathi ayibo ngixoshiwe. Hayibo uxoshiwe kwenze njani? Uphinde wantshontsha yini esitolo? Cha, angitshontshanga. Wenzeni pho? Ngithandana nonkosikazi kaMphathi. Hayibo
njani ngoba leyo muntu ushadile ndoda. Hayi wamane wakhala-ke kuma wakhe wathi kanti kwakhala nyonini kuleli khaya, kanti iy'ngane zami ingenelwe yini, uzethu ujahana nabantu abashadile, nawe uthatha unkosikazi womuntu oshadile, njani vele ngareji, wenza kanjani ngampela ngama sewenza nje. Ngiyaxolisa ma, hayi bo guys, futhi umndeni wakoHlongwane ungenelwa amanzi endlini. Uyise-ke wakhe uze wahamba waya emsamu naye wayoshisa impepho eyosheleza phela ey'buza ey'phendula ukuthi wazala iy'ngane zafuna ukuchitha imizi yabantu. Akupheli-ke lapho. Ngafa uShwabi useqashe iy'gebengu ey'mbili. Kahle kahle kushuthi yinkabi lezaya. Ziloke zimlandela uNgaraje mezulazula. Zifuna ukubheka ukuthi uhlala nobani, uyakuphi, uchitha isikhathi nobani nini kanjani ukuze phela mase sevumile uShwabi ukuthi makasusuluzwe bemsusuluze kalula. Imagine guys. uShwabi-ke ushilo ukuthi uzobakomelisa ngemali emnandi kabi labantu laba, kodwa okwamanje abamqaphe njengeso lokhozi bangasheshe bemlimazi. Wabuza nanokuthi uyabonakalani ehamba nonkosikazi wakhe uShwabi, kwathiwa cha, hhayi namshomhla waba nje nebhadi wathi uyakuvakashela uMangcobo futhi uNgaraje. Guys, kube kusuku lakhe lokugcina ebona isibhakabhaka. Akupheli-ke lapho guys. What else? uNgaraje izolo lokhu bekade engamfuni uThando lo nurse phela, esho ukuthi yena impilo yakhe inzima kabi, yena njena usafuna umsebenzi. Wathi uyamncenga-ke unesi Thando ukuthi khululeka, sizoyilungisa impilo yakho sindawonye, ngizokusiza ukuthola umsebenzi. Wathi hhayi, awuzwa yini ukuthi ngithini kuwena, ngithi ngifuna ukuba ngedwa njani. Kanti unamanga ubhuti kubazali bakhe utheni, uthe uthandana noMangcobo. Imagine, shuthi kahle kahle uncamela ukuya esihogweni la ashawa khona, akhahlelwa khona, kunokuthi nje ayiqhubekele nempilo nonesi Thando, la kungekho khona ukushayeka nokuba mabokoboko, la kungekho khona amacala. Hey bafethu, abanye abantu banesibindi esinethambo esayidini. Aphela lapho-ke guys amazibela namhlanje. Ngingakhohlwa ukusubscribe nilike ne-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile nginiphathela amazibela e-homecoming ngomhla ka-17 March. Guys, kunzima kushubile lapha emndenini-ke wakokubheka. Namhlanje-ke uMaNkwanyana ufikile ezoncelisa ingane ingcengce, afica kahle uSifiso ready for yena. Uthe nje, MaNkwanyana, ngifuna wazi nkosikazi wami, noma ungangithembi, indaba yami noZethu isemumva le, akusesiyona into ongaloku uhlupheka ngayo. Mina noZethu kuphelile. Wathi good, yona into engifuna ukuyizwa-ke leyo, asithembe kuzohlale kunjalo. Wathi kodwa ngifuna wazi